Shoba, hurry. Yes. Kumele ngisho kangaka ukuthi oyedwa kumele awashe omunye kumele asule. Nizoyiwasha nobabili ke. Ubani ozosula? Ngizoletha ithawula. Angithi ugqoka usara. Manje ngiletha umnikelo ophuma ku-data guru. Nika wonke umuntu. Yes? Asambe. Bagu? Nawe bekumele uhambe uyothenga kanye nabanye. Cha, ngiphethwe isisu. Kodwa wayigqilaza ngezitsha kanjena. uRaju bezobuya yiwashe masebuya. Kungani uRaju athatha inkinga? Ingakho ngicabanga ukwasha izitsha. Uyazi wena uswenzisa komuntu omdala ke manje. Sikhona isidingo salakho? Bagi? Usaseyingane phela wena. Kusamele uthutotoswe. Ngoma sokhulile la. Osesibakho ukugqilaza umsebenzi. Uzobona? Ngiqedile. Cha, ngizophumula emva kokugeza izitsha. Nengane ufuze mina phela wena. Iqolo lami libhlungu. Ngiyakutshela nje uyangiphikisa uzenza umuntu omdala la. Usamele ukhule la uyeke lokuza umuntu omdala. Sarnobat. Sarnobat. Ngishate imbongolo. Yini lokho? Yini? Saja! Ungangithindi. Ungangithindi wena. Aje. Indaba ungangimisanga ukuthi ngishade le mbongolo. Noma mina ningisizanga ngithi. Ningishadisile. Bengiloke ngibona ubuso bale mfana uSuriya noBatulja. Bobabili kade bengihleka, bengibuka nje. Kade bengihleka. Angisenayo isidima. Nomndeni wami onasidima. Indaba ningenzanga lutho. Ngizoyenza yonke into. Empeleni bengimisela ukuthi uzowumisa lo mshado kusasa. Mfowethu. Abamisanga ngani? Ayithintanga ngani lento? Ngitshele. Mangishadise ngembongolo wena wahlala wabuka. Wena? Wathula nje. Shh. Wathula. Waza uzobheka. Buka. Nangumfazi wami. Buka. Mbuze usedlile. Wenza kahle. Kwenza njani? Isisu sami sibhlungu. Isisibhlungu. Awukazi ukula into esindayo. Cha. Manje noma konto edlile ngamisani nawe. Cha. Pho Waqala kwabhlungu. Kwenzekelani bhuti? Kungani angikwazi nokubekezelela amajaqamba bhuti. Siswami, woza kumina. Waza. Ungakhathazeki yeso. Waza, hlala phansi. Ngishilo kodwa ungasebenzi kakhulu. Awungilaleli. Waza siswami, hlala phansi.
Kodwa kade ngikukhuza ngithi yeke umsebenzi lo wabantu abadala. Awufuna ungilalela. Sibhlungu manje sizwe. Uthathe wasebenza waqula into ezisinda kakhulu. Uhlala la unganyakazi yeso. Ngimina ngizobiza udokotela, Ungayindawo ke, Umuntu wenza umsebenzi abantu abadala. Yini kodwa bhuti? Bake usuthombile. Qonda ukuthini? Hlala kanje. Gatshu lalela. Ipad angitsho lasi woza nalo. Wena ngisho iphepha lokubhalela, hayi. Lokho okusetshenziswa amantombazane lesa khona. Uzochaza kanjani ke manje? Uyabo lokho kusetshenziswa abantu besifazane mabesebenza kweni amaphedi ke lawo, Surya Puti. Hey, Surya Puti. Nakho thatha lokho. Kodwa Puti, uyiceleleni lento? Ngiqonda ukuthi uTeju uRaju Tano nabo bebengayithengelo kwabo. abawadingi labo. Pho bani odingayo? Bakya. Ngizoyomnika. Yini tata? Yaza ngazi ngizomtshela kanjani ngaleli thawula. Ngempela umuntu osilisa uyichaza kanjani lento? Uyazi uTeju noRaju kuba bebekhona bebezochaza. Sengiyayibona lento. Ezinye izinto ziyamdinga umama. Yazi noma ngizama kanjani kuba umama kubo, ngiyahluleka nje. Sengicabangile. Kumele ngifonele ubabekazi. Uyena ozochazela uBakya ukuthi lisebenza kanjani lento. Angithi? Dalo sisi, uthenga izinto eziningi ke namhlanje. Hey, le ndawo egarage, khohlwa indleko. Angithi tata. Indaba. Nabuya isikhathi sesihambe kanje. Uthi uthe uyothenga thola okufunayo futhi ubuye ngesikhathi somncebeleka. Kodwa manje ngishiya ngedwa mina ngithi angiyimise kanjani izinto. Yini okudinge kuyenza? Uma ukhona okudinga uBakya ube khona, bekumele umtshele. Yebo, ubengakwenza lokho. Ubengakwenza lokho. Kulezi insuku ezinhlanu ezango uyasebenza. Ngobani? Unesimo. Ukhathazwa yini uBakya? Ingabe uyakhula? Akaphelile indaba. Ngabe kuphi yena? Usenzukwini zabesifazane. Inkinga zabesifazane. Hlobeleni lezinkinga zabesifazane. Bhuti. Ngempela. Bhuti usho ukuthi uBakya wethu namhlanje ukhulile. Kulungile ukephi? Usekamereni ngetheka kathi ukuphumula. Konke kwenzeke ngokuphuthuma, ngiyambona bethukile. Nami ngavele ngangazi ukuthi ngimchazele kanjani. Kuvama ukuthi manikhuluma nezingane zandawonye ningesabani. Kodwa namhlanje ngifikele umuzwa wokusaba. Kumuntu wesilisa phela akukho lula ukuthi achaze ngalezi zinto. Izethembiso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DSTV channel 169.